uSiqiniseko Mvelase owumhlaziyi kaMaskandi endaweni uTikTok lapho khona enza khona o-live achaze noma ahlaziye okuthile ngabaculi abathile noma ngomculo kumthile, useshiye abalandeli bakaMaskandi bemangele ephendula iqiniso kuyilona elaziwayo, waliphendukezela walimisa ngendlela yokuthi abantu babuke iqiniso ade belazi njengento ebingamanga lapho eveze khona ukuthi uMthande Cishe Manqele wehlula uKhuzani Ndlamlenze umfuka Mpongose ngamagold lapha emculweni. Uthi uSiqiniseko Mvelase uKhuzani alikho igolide alishaya kugilakhe kodwa umuntu onamagold nama-platinum uMthande Cishe Manqele osazoloqhubeka njalo wabhoklile ama-platinum njengoba ingoma eyigushi izenzela laphana online idlalwa ubuthaphu thaphu. Angifuni ukuthi ngande kakhulu ngomlomo umbukeli wena, ngicela nje ukuthi like i-video usubscribe uqhubeke ulalele iziphetho lezi. Uyabona nje kunento nje engifuna ukuyisho ngaphandle kwefear recordeni ke le part important. uMthandeni unendondo eziningi ukunoKhuzani. Le part le ngicela ni record important kakhulu, ngifuna ifike kona wonke umuntu. uMthandeni unendondo eziningi ukunezaKhuzani. Ngoba uMthandeni lezi indonda nazo sinesiqiniseko zakhe. Yabona njengoba nje yini i-quadraban platinum, lama platinum lawa u4 nawo sinasho ukuthi awakhe akona omunye umuntu awakhe lawo ma platinum lawo. Njengoba nje negolide likaMubi kaMnandi sinasho ukuthi elakhe lelo golide akulona lomunye umuntu. Njengoba nje ezoshaya ama platinum ngale gushi sineshota ezakhe lezo indonda akuzona ezomunye umuntu. Mase kuthiwa ekhona umculi oney'ndondo ey'ningi, ngilandeleni phela ukuthi ngicela nje ozongiphikisa ethi khona omunye umculo oney'ndondo ey'ningi ukunezaMthandeni, ngicela niwabuyiseni ama-awards akhe, unganqeni ungibhala naku-inbox usho ukuthi le award yango-20 bani ngo-2015 wayiwina kwasha wacima kanjani. Ngizokutshela mina beningazibazi lezo y'ndondo zonke ngoba ngiyakhumbula nje kune-Song of the Year kaMroza, kune-best selling kaMthandeni, ngiyakhumbula nje maningi nje ama-awards eningakhona ukuthi niwakhumbule nibuye ngizonicorrectela wona nginitshela ukuthi kwakuyi-award kabale, kuyi-award kabale. So nikwazi nje lokho abantu lento yenkohlakalo yomculo yenzeke kabi le nto, kwase kube ngazuthi khona abantu esebezondwa, yabo. Kanti abantu abazondwa kodwa silungisa ama-mistakes asekuqaleni, yabo. Abantu bakhohliswe kakhulu, yabo. Abantu bakhohliswe kakhulu ekuqaleni befunzwa abantu abathize. Njengamanje umculo nje obusulunga ngoba manje usiyalunga nomculo, usuhamba ngendlela e-right ngoba even kwasanayo igushi le nazo zonke iy'ngoma zabafana ezimnandi ngabe anizwiswa zona ukuthi zimnandi. Nakho nje njengamanje igushi ivimbanisile kodwa oKhozi Nanizwa, yabo, oKhozi Nanizwa. Ngabe uyacabanga uba uKhozi saseyiplatform lodwa? Ngabe namanje le ngoma ivalelwe khona umuntu enilokhu nifunzwa yena kuthiwa uyaphesheya, kuthiwa uyabuya phesheya, kuthiwa wenza ini, useqopha umlando wenza ukuthi, useqopha umlando. Kuyimanje le gushi ngaba niyazi. Le Paris ngaba inawo ama-records amangaka the way ayibulawa ngakhona uKhozini. So-ke silungisa lawo ma-mistakes, mina ngingedwa ngoSiqiniseko ngiyawalungisa lawo maphutha. Onenkinga nalokho kimina bafowethu. So nje injalo indaba. Hayi kudala wena Mvelase siqhashaza nje. Kudala siqhashaza. Uyabona nje kwakufanele ukuthi thina singama-Red Nation si-celebrate mfethu ilokhuzana uMalavisto, uyabo. Kodwa kwaba khona izinto ezayinanyekwa laphana, zinanyekwa amagolide ayishaya ilokhuzana laphana, ilokhuzana alishaya igolide. Kodwa sikwazanga kwathiwa lelo golide lasethaveni kwashiwo yonke into, uyabo. So njengamanje izwe seliyalunga-ke manje lizohamba ngeqiniso-ke manje izwe. Khona kuyalunga kancane kancane, yabo, kancane kancane. Sekulungile futhi, sekulungile abo futhi, sekulungile. Sekulungile. Sekulungile nje. Sekulungile bafowethu. Ngakho ngisho ukuthi mina anginankinga nenzondo yenu ngoba aniyona ingozi vele. Ngiyanazi ukuthi anizona ingozi nini. Ngayibhuduzelela nje nibhuduzele kodwa kusalayo njengamanje umculo
uzohamba ngendlela yeqiniso. Like it or not, umculo uzohamba ngendlela eyiqiniso. Ilapho nje indaba. Umuntu bengasafuna ukucula, efuna ukuculela ukhozi, ngeke kuze kwenzeke lokho. Uculelwa amaphepha, ngeke kuze kwenzeke lokho. Ixoxo nexoxo mayigxumela njengamanje. Ixoxo nexoxo umayigxumela njengamanje. Injalo nje indaba. Injalo indaba. Ingakho nje umjolisi beyikhiphela ingoma eshayela imiliyoni ngo-13 days. Ngoba iyasebenza lento manje. Ogatsheni bashaya amamiliyoni ngenyanga. Umzukulu, ngiyabona. Umuntu mayesebenzile njengamanje. Ngiyabona, mayesebenzile na kanjani, uyabo. Kodwa mawucule kancane ayikho into esingayenza bafowethu. Ayikho umuntu ayikhali maculelana la. Ucala uzoculela utshatha kusigiya ngengoma. Ashaya ikhwela mangena ingoma yakhe ashiya ibongo zakho. Mase kuthiwa wenkunzi ayisebenzi lonto namhlanje. Ayisophinda futhi isebenze. Sasiyazi phela yazi kahle ngizwe babevele beshaya amakhwele bekhuza inkunzi beshiya ibongo madoda bemusho besho umlando. Ukuthi awuseqopha umlando endaweni ukuthi kwashawa cima phelile lonto manje. Xoba nexoxa mayigxumela umuntu agxunyiswe ingoma yakhe madoda manje. Hayi indaba ehaba iphelile lonto leyo. Iphelile lonto leyo. Indaba ehaba iphelile. Ngaphathi. Mbongaze kabahle. Hamba kanjani? Yikaphela. Ayizoba mu-front page ke emaphepheni yini udinwe yini kangaka kwa? Ukuthi bangizungeza. Angifuni bengizungeze. Angifuni bengizungeze yabona. Lento yokuzungezwa angifuni ungitheste ngoba into engikhuluma ngisuke ngiyazi. Ngayini? Ukhona umuntu kodwa mfowethu ungase ngaqhamuka umuntu azokutshela ukuthi hayi iParis iyabheda noma azokutshela ukuthi igusha iyabheda. Lowo muntu lo ngamele umthathise umuntu ophilayo. Hayi kunzima. Inkinga manibuzana la khona information esalayo. Makuthiwa ngibe fair. Ngampela sengivumelana nawe sengithi igusha iyabheda. Ibuphi ubufe bami lapho bafowethu? Ibuphi ubufe bami lapho ngifeke umthandeni uqobo. Kulabantu abangaka mfowethu ngithi mangikhuluma bengilalele. Mabethi bawuqhathanisa i-data elokhuza yayigusha. Bebheka nangendlela i-data yama videos the way yatrenda ngakhona. Ucanga ukuthi ukhona umuntu ongaphinda ngithathe serious ngiye-against ingoma enkulu kangaka. Ayi kunzima khona ukuthi kubuhlungu ukuvuma ukuthi ibhola lisaphethwe emunye umuntu njengamanje. Kodwa ke ngoba phela eyakwethu ayikakakhiphi asethemba ukuthi lukhulu eliphekayo la ikhona. Kapheke. Yabona yazi lo mlewethu yazi kunokuyibona kuphi lena. Yabona yazi ona kuphi. Ngona umuntu mayethi uzokhipha yabona lento efike nomthandeni leyo ukuthi akhiphe insimbi noma a highlight ingoma azoyikhipha. Ubona lapho ukuthi artist lizanani. Kwageja lapho pay. Kwageja lapho kuphelile. Uyabona njengoba ekhiphele za ingoma ayikhiphile umfoka Khuba. Njengoba ekhiphele za ingoma ayikhipha ngompucuzela. Hayi ngithembisa khona ngithembisa. Ngoba kusho ukuthi lezi abeyithembile leziyana. Phela lento isho njalo. Lento isho lokho ukuthi okushutho ubuyithembile lezi ngoma. Yabo. Yabona ngoba nje ekhiphele za ingoma. Hayi ngeke fana kithi angibona. Wevela ake sethemba ukuthi izoba njengami ngoba mina bengayilindela igusha kuba uqamba bangangilindela ukuthi ingoma kuzoba ishephisi esejezini njengoba kwaphuma isihloko esithi ishephisi esejezini kuqala ingakakhulunywa indaba yegusha kanti igusha iyona ephethe le ngoma ekuyiyona esike yadlala. So asazi mhlambe anything can happen. Hayi mancane amathuba mfana kithi mayisedukile isuku sedukile. Ngiyabo. Kanti nanani ithuba wona mnewethu alibuye kabili. Uma uke wathola amandla wawa abuse usuke usenkingeni ke emva kwalokho yabo.
Ngoba ukhuzana usekwalithola ithuba lokuphatha umculo. Leyo nto leyo uyambusa ekhanda. Yamenza ukuthi abanye abaculi engabathathi notice. Wenzelela udu. Kunjani namhlanje? Zimjikele namhlanje. So-ke wawathola amandla, wawa-abuse. Akunzima njengamanje. Yena ngiphike ngazi mhlambe kungenzeka enze okungconyana kodwa hayi. Mancane amathuba nane-focus nje. Uyambona umuntu uma usumbona ukuthi usedunyelwa ekhanda phela even ngisho ubuka ama-post yakho zana. Uyambona ukuthi usedunyelwa na ekhanda ke manje ingqondo ayisekho ibalekile. Uyacabanga kupost ukuthi iGucci sishaya 2 million. Ukudayisa lokho. Yena uzoposta ukuthi useshaya 2.4 million wama followers. Like really? Like iyona nto uyabona umuntu usedunyelwa ekhanda usehambe bambeka nje. Useyabamba uyayeka nje nawe uyazama indlela. Ku-celebrate 2 million la. 2 million nanokuthi ingoma isishaya nanegolide. Yena uzodefenda ngama-followers. Ubani ndawo nama-followers? Musukudlala ngomfowethu i-publicity iyadingeka mfowethu. Ukuthi nje ube khona ebantwini. Wena velaza wasubeka itshe nje ngaphezulu ngempela usicindezelelana. Ayisuka. Yena ukuthiwa nowabalandeli bakhe, ukuthiwa nowabalandeli bakhe. Ethi hayi iqhawe. Lenza kahle iqhawe. Followers. Hayi kahleni bafowethu, hayi kahleni madoda. Kubantu bayo uyabona udidekile Nkosi yami, udidekile sha. Udidekile. Cha engingakusho nje engikubona kuhamba kahle yakhumbula into engangakhala ngayo kuyiGucci ama-likes. Ama-likes relevant ayahambisana nengoma. Relevant manje iqiniso bayalenza ngoba ama-likes kahle kahle abantu bebeyitshela into yakhokhela bekufanele size silishumayele iqiniso lokuthi ama-likes awakhokhi futhi ayikho i-airtime yakhe ezothathwa uyosebenzisa the same data fana ama-subscribers nawo awakhokhi awathathi lutho kumuntu. So nje iyona vangeli vele bekufanele silishumayele kuwo wonke umusic ngoba because yabo abantu bayalandelwa but ukuthi uviewiwe kodwa ama-likes uthi awu-2 ubona ukuthi yazi la abantu bayamlandela lo muntu but abamenzeli iqiniso kuyilona elizomenza ukuthi ebe nemali ekhikhini. Ilokho nje esingakugqugqumezela kubantu ngale kaMthandeni kuphela wonke nje umculo okhona usuke wadinga lama-likes usuke wadinga nalokhozana ama-followers nama-subscribers. Ngoba ekugcineni kosuku kunemicimbi vele ekhetha sorry. Kodwa-ke basheshe bakhala labantu. Kunale ngoma ebani ikepesi lela awumthandela nokuyidlala. Wafana bathi ngathi kusazonywa kulo nyaka. Angeke ayikhiphe umthandeni leyo ngoma leyo. Hayi ngathi kusazonywa kulo nyaka. Hayi phela ngabe umthandeli. Leya ngoma leya la Obuza insimbi zalafa yana. Angeke ayikhiphe umthandeni omunye umuntu. Angeke ayikhiphe leyo ngoma. Angavele wehlisele nje umhlola agcina ngayikhipha ngempela. Kodwa-ke ake sithule kodwa ngayo mayifika emcimbini.